Sho namhlanje bekusuku olukhulu kakhulu la besabela khona izikole ngokuhlukana kwazo eMgungundlovu maye bekuzothi ebesilihambele namhlanje kanti umsebenzi ajwayele ukuthi awenze Ncamalala sicela ukubingelela ohlelweni namhlanje Asibingelele Khoba sibingelele ababukeli sibingelele umphakathi nje waseMgungundlovu namaphethela Mfowethu njengamanje siphuma ezikoleni ezihlukahlukene ezinye besafisa nanokufinyelela kuzona kwaba yindaba isikhathi ithinto yakho nale program yokuhambela izikole No asibonge kakhulu angisho nje ukuthi ku sohleleni lethu ukuthi sithathe isikhathi sokuthi sivakashele ezikoleni isizathu salokho kakhulu sokuthi njengohulumeni nje kusukela ngo1994 sathatha isinqumo sokuthi imfundo sizoyenza lokhu pheceleze kuthiwa iApex priority okushuthi dingo nqangi esidinga ukuthi sinako uhulumeni manje ke leyo nto yenza ukuthi ke kuzona zonke izigaba zikahulumeni okubalwa nakhona la kuhulumeni wasekhaya noma kungewona umsebenzi wethu ngqo kodwa ngenxa ukuthi lento i-national priority i-education kufanele kube khona indlela esiseka ngayo inhlelo zezemfundo sikwenza ke kakhulukazi lokho ngoba imfundo sikholelwa ukuthi intuthuko esemqoka kakhulu kunayo yonke enye intuthuko esingayenza ngiyazi ukuthi sibhekiwe njengohulumeni ukuthi sakhe ingqalazinda enjengemgwaqo izindlu inhlelo zamanzi ezokuthuthwa kwendle yonke nje into abantu abayidingayo njengeinsiza kwiminyanga ehlukene kahulumeni kodwa iqinise lokuthi uma singanaki lentuthuko eqondene nemfundo kungenzeka ukuthi izwe lase South Africa lingathuthuki ngalesi sivinini esifisa ukuthi yenzeke ngaso Khoba amazwe aphumelelayo nje emhlabeni wonke jikelele anemnotho esimeme nekhulayo ngesivinini amazwe anabantu abaningi abafundile kuleyo mizi so ke imfundo ke i-indicator ebalekile ye development inkomba ebalekile yokuthi izwe lithuthuke kangakanani sikholelwa kakhulu ukuthi imfundo yenye izinto ntuthuko eyenza ukuthi ilethe ukulingana ngokusheshsha emphakathini ngobabantu abafundile ngokwemkhakha ehlukahlukene bakwazi ukuthatha amathuba akhona ezweni so ke singakho ke sinikeza nje isikhathi sokuthi sigqugquzele kakhulu imfundo kodwa kulesi sikhathi ke esikusona sigqugquzela kakhulu ke neclass lika 2026 njoba kusele nje u54 days namhlanje ngaphambi kokuthi babhale iphepha labo lokuqala sithi kubona umyalezo wethu oqala okubabonga ukuthi leminyaka u12 esebeyihlalile esikoleni ibe iminyaka emihle kakhulu la ekade benikezwa khona insiza kusebenza zokuthi bakwazi ukuthi badlule kulesi sigaba sokuqala sebasic education bakwazi ukuthi ke bathole manje lesi certificate saka grade 12 esizokwazi ukuthi sivuleke iminyango ezokwazi ukuthi bayise ema-TVET ema-University of Technology general universities esemva kwalokho bakwazi ukuthatha amathuba akhona emnothweni kodwa sifuna ukuthi sithi kubona kuhle ukubekezela abakubekezele kule minyaka ewu12 edlule into esesifuna ukuthi ke bayenze kulo 54 days ukungavumeli ama distractions izinto ezizoba defocus bangayivumeli izinto ezizobaphazamisa ke kulo 54 days sifuna ukuthi bayinikeze isikhathi sokuthi bahlelele ama final examinations kahle sifuna ukuthi umuntu makade eyinikeza i-hour emva kwesikole ukuthi afunde manje ayinikeze u2-3 hours wokuthi abukeze wonke umsebenzi wakhe izikhathi zakhe uzoyihlukanisa ngokwezifundo zakhe ngokwe-strength nama-weaknesses zakhe ngokuthi uzizwa esihamba kahle kanjani esinye isifundo isipho esidinga ukuthi asinake ngaphezulu kwezinye ngamanye amazwi meyinikeza nje u3 hours kungenzeka ayinikeza u30 minutes esizulwini ngoba ubona ukuthi ayikho inkinga lapho ayinikeza u30 minutes ngosuku kwi-English ngoba ubona ukuthi akunankinga lapho kodwa kudinga ukuthi ayinikeze i-hour mhlambe kwi-maths ngoba unenselelo lapho kudinga ukuthi ayinikeze i-hour kwi-geography ngoba ubona ukuthi unenselelo lapho
kanjalo futhi sibagqugquzela ukuthi isikhathi manje le kufanele ayilungisele yedwa kodwa futhi bangayisebenzisa lelo hlelo lama group discussions ukuthi lo omuhle esifundeni esithize athi nje ukuba longa athi ukubacija kuleso sifundo noma kuleyo section kuleso sifundo ayizwa kangcono sikubiza lokho ngokuthi peer learning bafunde omunye komunye ngokuthi omunye usizwa kanjani leso sifundo kodwa sifuna ukuthi basebenzise kakhulu nothisha ngoba othisha siyazi ukuthi bayinikela kuba kakhulu othisha nje bala eMgungundlovu bangenisa ama-class asekuseni bangenisa ama-class antambama basebenze ngama-weekend basebenze ngama-holiday banza ama-camps abanye beze benze lokho kuthiwa cross night ngoba befuna ukuthi bayicije kahle ingane besigcizelela lokho ukuthi abayisebenzise leli thuba lokuthi othisha banendaba nokubasiza nokubenza abantu abangcono bangathi othisha bezenze baba khona emaklasini asekuseni awantambama awama-weekend nangama-holiday kube izona iy'ngane ezingazenzi zibe khona kodwa kube kuzolekelelwa zona khona enye ngifuna ukuyithola ngithe mangibuka nifika nabafowethu njengamawela oChesterville nani and ngiyayibuka ibinakho ukusilela emuva indaba yama-TVET kulolu hlelo lakho lenzayo nenza sho ukuthi niyayihlahla-ke manje ihlukaniseke ngazo zonke inhlangothi mhlawumbe ukugqugquzela okhona ngendaba ukubaluleka kwe-TVET ungathini kuyena sesiya ngasekuvaleni no asibonge kakhulu Khuba enye into ngaphambi kokuthi ngifike lapho ngijabula kakhulu ukuthi umuntu onjengawe namawela aseChesterville nibandakanye nalolu hlelo lokuthuthukisa imfundo eMgungundlovu kuyinto esemqoka kakhulu lokho ngoba enye into esiyigqugquzela kubona ukuthi kufanele ukuthi babe nama role models right iqiniso ke elokuthi baningi ababukela kuwena Khuba ngokomkhakha owenzayo nemiyalezo oyithumelayo ucikaza ngobukondlo yinto ebalekile leyo kakhulu ngikholwa ukuthi ubonile thina sike sibone ukuthi masihamba nawe kulezi inhlelo bakujabulela kangakanani uma sifika la ezikoleni ikakhulukazi indlela oletha ngayo umyalezo kubona yinto lesijabulelayo kakhulu ngiyafisa ukuthi sigcizelele la eklasini lika 2026 nabanye ke njengathothi bahlezi njengamanje basemakhaya sebawuphasa ugrade 12 ukuthi sisho ukuthi inkinga enkulu esike sibe naye ukuthi wonke umuntu ophase ugrade 12 ufuna ukuya euniversity and sibona ukuthi esinye izathu esenza ukuthi sibe nenani eliphezulu kangaka lama unemployed graduates ngiyakuzwa mina ngoba ngibona ngathi kwesinye isikhathi sikhiqiza abantu abaningi emkhakheni efanayo edinga kakhulukazi ukuthi abantu baqashwe kanti uma abanye balaba abaphase ugrade 12 kule minyaka edlule nalabo baseklasini lika 2026 njengamanje bengaba nayo into emqondweni yabo yokuthi kungcono ukuthi bayothola ukuqeqeshwa